Osanibona. Yebo. Yebo. Ayitshela ukuthi ke wathi meqhamuka. Angasuka naye ngathi ngimiyeki ke namhlanje elamanqama angimiyeki sengigasela ukudlala yena. Vele udinga lokho. Yabona nje nami ekuthanga ngike ngambona evandeni. Ehamba nezinganyana zakhe lezi ezimbili. Ngathi nje sanibona. Bake bavuma yini? Ngisho ingane zangavuma. Oh, bakhohlakele kaphela lapha. Ngiyazi le nto kutshela. Masibisi. Yebo ma. Subuyile ntombi. Ngibuya phi? Ngisho kwaNdlovu lapho ongahlali khona. Oh, hayi nala kwami wema ungakhathazeki nje hayi ungazikhathazi ngaleyo nto Oh, nala nekusekhaya lami. Uzitiye. Ekhaya lami. Hayi umuntu ngisho ngakuxosha dada hayi awupheli moya ngisho ngakhipha izinja nje kusasazele ngazo. Hawu lezi ezami ke khuleka usho lezi? Hawu ezami lezi idla ukudla kwami ngiphila nazo angeke futhi akekho umuntu ongangixosha akekho ke. Oh, hayi ngezwakala mfazi. Yebo ma. Umfana. Naze nejabula bo. Mina ngincishwe ngisho iphalishi la ekhaya. Bavuke nje abantu bagoqoza amaphalishi bashaya. Nakho ke manje seliphuza itiye seliphuzwa ngisho abakwaNdlovu. Mina nje lutho. Oh, ngamanye amazwi ucela itiye noma iphalishi magodwa kwakho. Khona ngilicela bengingalenze loba makodwa kwami. Njobe ngicishe iphalishi nje etiyeni belingafika nini ke etiyeni. Wematha nangu Mamezala wakho ecela iphalishi noma itiye. Angizwanga Masibisi. Umamezala wakho ugogo weingane zakho lo oka next door wami. Ucela iphalishi noma itiye. Hayi sisi Masibisi angazi mhlambe noma yadideka mina nginawo Mamezala sisi. Anginayi sisi. Sengayitshela nje sisi ukuthi mina Mamezala ufana nomuntu nje owaduka nezwe mhlambe anginayi sisi mhlambe. Anginayi nje enhloko. Hayibo. Wemasibisi uPetro phela lona omphika nje kathathu lingakakhali iqhude ngitsheleke mina akasenaye ke manje uninazala ngamanye amazwi uqonda ukusitshela ukuthi mina ngifana nomuntu owafa mayithi ngifana nomuntu owaduka nezwe kodwa bengihlezi phambi kwakhe hayi ngikwazi ke mina lo imani ke sikhona isidingo sale nkulumo ngephalishi nje neti kodwa ke Masibisi njengoba bengisasho ke njengoba ngithi angimazi ufana nomuntu osaduka nezwe umtshele kodwa mawumbona ngaphela kuyenzeka mhlawumbe umuntu umedukile aphinda abonakala mawumbona umtshele ukuthi mayifuna ukwenza leparish lelo ngabufuna ukwenzelani unazi izandla uyangizwa yini unazi izandla uzomkhombisa ngisho nanekhishi la ekhaya uthi kuphi angithi uyalazi Masibisi umkhombise nekhishi uthi nanta akazenzele ayikho umuntu ongenazi izandla la ekhaya we Masibisi uzungitshelele yena ke ukuthi vele kwakube yiphutha kwakuthi enyathele kulamagceka kwaGumede kwakunentokazi yakwasithole yayikepezela eyayisho ngezitho engakunyathela ngabantwana batakwethu isho ngesinqa sayo ituruzile uMoses ayethu uyayithatha angazi ukuthi wabuye wamfakani lona kwaze kwathathwa yena ungitshelele yena ukuthi vele mina ngangivele ngamfundi wema yebo ufika izolo la usokhuluma indaba eziningi zakudala zoMoses nentombi zakosithole uyabona yini kodwa makuthi kwawena ufaka uSouth esilondeni isilonda sikabani ubani oneyilonda la ubani uJobe lana oneyilonda wema usawodi ngufaka esilondeni sikaba weMasibisi usitshela sosikhohlakala mawusibona ukuthi ngithe mina mangabe lo ntombi leyo athi yayikhona uyayifuna ithathwe ingane yakhe uyayithanda usangayithatha namanje uyangizwa yini mayithanda ngayishela nje igane yena angiyuli nalokho kodwa engikwazi nje ukusala ukuthi uMoses wabona mina ngithi kuyimini ofanele uthabe unkosikazi wakhe yilokho engusho sisi ungitshelele yena ke Masibisi ukuthi vele nami ngiyambona ukuthi akuyena umfazi wedlozi lona yena usezela abantwana abagcwele umuzi vese abantwana bayikhohlakali nabo njengonina kodwa kuyena umfazi wedlozi lona hayi wayengakhethwanga abaphansi lona Masibisi ungitshelele leso salukwazi ukuthi mina vele ke nje angangeke ngikwazi ukugana idlozi vele angangeke ngikwazi ukugana idlozi mina ngagana indoda uMoses Gumedo yangizwa yini ngiyaqala khona lokuthi kwakufanele ngibe umfazi wedlozi lawo madlozi afe ngaganiwe afa nje alindi ukuthi azafe engenabafazi ngangivele ngikwazi ukugana ipoki hayi makatha umuntu befuna umfazi nje uyamshela amgane esaphila awuthi azafe bese thu nomfazi wedlozi ngangivele ngengigana ipoki mina ngangengikwazi uzokungilalela kodwa mangithi thu Masibisi awungitshelele lona ke kusho ukuthi phela lo mntwana kakangazi vese akazange ezehlale nami athi efika wayiphuma umuzi wakhe awungitshelele yena ukuthi kahle la kwaMoses futhi ke ngihlezi lana ngicabanga ukuthi angisezubuyele ekhaya angithi wathi efika la azange vese zengenzela ite nje bengangenzeli nje babephuma behamba bezokwakha lo muzi nawo lo muzi oswakhe wangaka anginikezwa ngisho isent leli Masibisi angaze ngize ngilithola isent liphuma lona kodwa umfana uMoses uyamfucela nje ngemali kodwa mina ngithola lutho kwayilokho nje kukodwa kwayilokho
Oya Masibisi, mawusibona leso sikhohlakalo ngaphela kuyenzeka mhlambi kube ukuthi uzophinda uhlangane naso. Usitshela ukuthi imali yasetshenzwe uyangizwa yini? Umuntu mayefuna imali akahambe ekhongozela einganeni nasey'ganweni nabafazi. Uyavuka nje umuntu ahambe usebenza athola imali, akahambe ehlupha abantu emzini yabo. Matha ngithini. Yonke lento eniyikhuluma la nobabili nomamezala wakho ayilunganga. Ayilakhi leli khaya. Ayikwenza ukuthula kuleli khaya. Masibisi. Usaqhubeka? Yebo. Uzumtshelele yena ungibuzele ukuthi wehlulwa yini ukuthi esethathiwe ke uMoses. Umntanami Nkosi yami ikepekepe lensizwe lalinekeke evengaka yentshebe. Ukuthi wehlulwa yini ukuthi mayisethathwe sehlezi kahle ebeseba nje nethambo necubo. Ngoba phela lo muntu umdala usegansile lo muntu. Kodwa ilokho aba ugodo nje. Akho sinqa, akho sitho, akho sisu, inyoka nje. Kodwa kwangelula kuyabona nje nawe uma ukhuluma kanje akekho umuntu ongakwazi ukuthi ngiyabuthola lelo thambo ulishoyo nalezo zicubo zishoyo. Uma ukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Angithi umgoni nawe njengomakoti wakho umfake eswini sakho njengendodakazi yakho. Lwakho uhlanya. Hayi ma. Lwakho uhlanya. Liyalungiswa kodwa uhlanya. Hey. Mawumisela ngokubo lwakwakho nje uyalungisa uhlanya lwakwakho. Lalela kusuzobuye futhi uhambe ke ntombi uye kwakho. Eza kwaNdlovu nazo ziyakubiza. Hayi la ngigayikhona ke la. Ngihlala la ungificela ngithi lalela ke ntombi ungitsheleleke nina nobabili nomngani wakho ukuthi mina ngesaba imfazi. Akhona mina ngangiyintombi mina yeso. Mina ngangilefike ngaka ebambe. Mina ngishaya intombi. Mina ngingaphuma lapha ngekete emzini kaMoses. Ngiyayifika vele yaphela. La ukhulu yaphela vele. Awuhlala unjeni ugodo. Awuhlala umncanyana kanje. Angizwani ke mina nokukhuluma indaba eundendende engapheli uyangizwa insisi. Ungitshela sosala kwazi ukuthi umuntu uhambe bangemsindo emzini yabantu uyaxoshwa nje kulula nje uyamxopha ukhiphe nje ngegedi uyazibona nawe njani ukuthi ngiyayithulisa lento uyayiqhuba lento ngiyayithulisa uyayiqhuba usitshela sakho singahambe sibange emsindo emzini yabantu ngoba siyayithanda nemizini yabantu sinjalo usitshela sifike siyiphathe kahle ngoba sogcina sesixoshwa Masibisi akhona emzini womuntu la kukwami lana mina ningaphuma nobabili nilandelana futhi niphuma ngemvubu ngoba vele nobabili mina ayikho into ngibuka yona mina ningaphuma niholoba lana izinja zika Moses zinephula shayile mina angisabi umuntu sozibhizinelo lozibhakelwa yithi uhlekani Masibisi lalelo Masibisi ngicela ungitshele sala Masibisi hayi kodwa nawe makukuphethe ukuguga umtshela ukuthi ngitheme mina ukangeke awukwazi ukuthi ungafika uyovakasha emzini womuntu angizwa yini hayi umzomuntu uvakasha emzini womuntu akuphakela akuphipha kwenze yonke into ebese mengasayenza intando yakho ebese umtshela uzomxosha akwenzeki lokho awukwazi nje ukwenza njalo uyena umnikazi womuzi ongaxosha wena awuthi wena uxosha umnikazi womuzi lalela ke Masibisi mina ngiphishwa mina angeke futhi ngize ngiphishwa ngoba akho kwasipoki futhi esingangiphipha ngoba singathi sithi siyangiphipha vele sengishaye ngetshe engqeni mina ngiyala lapha mangifuna ukuyendlini encane angiphishwa umuntu mina ngakho ke mina nje hayi mina ngizwa yonke lento yeni ngiyangcina hayi ungacela mina manje ngeke futhi nje mina ngisho kwamanje ukuthi ngiphumeleni kwaMoses mina ngisho manje ngithi ngiphumeleni Masibisi mina ngizwa nokukhuluma undendende indaba engapheli uyangizwa yini ngathi ngenze kanje uyaphi manje izoshonela ilanga silizi la ayintele ngenze kanje kodwa ngiyacela nawe uyabona na ukuthi uyayona hayi kahle lokho uthi ngiyayona ngiyona ngisi lana yini engizoyilungisa ngoba vele kumaphihliphihli kunjeni yini le nto efuna ukulungisa ukhuluma kanje ikhonto ezolunga mina mayikhuluma kanje kuyalunga angisho ukuthi kukahle ngikuza nawe njengomuntu omdala nawe kozama ukwehla ngeke usigone isidakwa ngeke uligone uhlanya ngiyakutshela kugquma kubheke phezulu lezo zinto umuntu mayidaki ungamthatha umkhona uyaphuza vele lona wenzani manje makatha ubhodwa umlilo makatha ngithini yini into yenzayo Masibisi ke usothi mhla usibona lo sosalukwazi usitshela ukuthi imithwalo yaso imilapha ngasesangweni uyangizwa yini usothi masuphuma Masibisi uyidlula ushiye lapha ngasesangweni hayi ngiyamkhuza lana Masibisi ayikho into ozokhuza nawe lana bamba la hayi bamba impela nje ngeke angithi uyibonile indlela kulala kuyona hambisa khona ke ntombi uyapha Masibisi nani Uhambe, igate hayi ngizikhipha ngegate mnganami ngizikhipha ngegate sikhiphe ngegate indlu sikhiphe ngegate ngilandela ungilandela cela ungilandela we Masibisi nali igate endlini lapha landela wena hey endlini yami kwami yazi ngiyavelelwa inkosi impela akube kuyimpahla zami lapha endlini kwaMoses uhlanyo lwalitheni lona lolu hayibo wakwenziwa kanjena uMamezala kuthi kuthathwe impahla zakhe ezofuqwa ngazo amadlozi abanye abantu ayobasakaza inkosi kuphuke yona imcondo lena uyangicika nje lo mntwana damn it siyabonga kulabo abasubscribe leke laba ngasa subscribe inkinga yini kuphi
Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.